Wo bashana kushubile bashana inkosi impela emhlabeni wafika wedwa uyohamba wedwa umshana okhehle isililo sikaNandi bashana uMatlala bashana uthi yena ngemshikashika yakhe bashana wayesupporta ngama-1000 ama-families bashana abantu ayesebenzisana nabo bashana kodwa namhlanje ubhanda into yedwa zimkhalela yedwa bashana funga yagomela bashana uthi Puma Thami ngilinde ngimfunga udadewethu kababa umshana amakhenga mengangihlanganiseli ngiphume la uthi koshunqa uthi konuka isihlama bashana konuka ubusantu besidudla ushube bashana ayo Matlala anginaba noMolefe sebaboshwa nabo enanisebenzisana nabo athola ama special leave umchunu aba noSibiya kade phelele umsebenzi awedwa ndoda kubashubele labanye uphela nawo angena kuqala phela usuyazwela ehlisa umoya mfana akukho kubamsana bashana bathi alikho iqili eliyikhothe emhlanje bashana bathi ayikho impunga yehlathi isazosholonto bashana basopa lo ciao plarum Thukas wayishola imali umathi hayi musu ukukhala mshana nje ubungaphasile naba nongizwa banawo matric naba lo lakhuzana banawo matric